Mayelo yelo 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 yelo. Ah, buka phela. Hawu mayelo yelo sithandwa sami. Uyaphila? Ngiyaphila. Awu kodwa Nkosi yami wavele nje wafuna nje ukuba upopo ke manje. Emva kwesikhathi esingaka uzongitshela indaba zapopo eh? Hawu lalela lalela we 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 baby yazi phela into eyenzeka phela. Nakho ngahamba ngosebenza lapha emayini lapha ngoqhumisa ipiki nefo. Ngenzela ukuthi sithole igolide mina nawe sivele nje sibe uJesu noMaria. Awufuni uMaria mina ngiyafisa kuba uJesu wena ufuna uba uMaria. Bamba mina ngiyacela phela mama. Yazi emva kwesikhathi esingaka ungishiyile mina la. Hawu. Ngihleli ngedwa ngikwazi nokuthi uphelele. Awu nathi ngiyasho. Wena uyahamba nje awutholakali emafonini, awutholakali ko-WhatsApp kanti yini inkinga yakho ubusukhohliwe yimina? Ngeke ke yibhadi ke phela lelo ntombi ngeke. Yibhadi. Ngeke ngikhohlwe wena. Yini ekubuyisile kona manje vele? Angithi phela ubaba iyona yonke lento engibuyisile nawe phela awukahle phela awasungizela ngamandla kwaphela we mama yabona indaba yefoni inkinga wavela ngenza inkinga phela nami ngabulala ifoni ngomakalapho suka umakalapho lapha bhaka ifonini yami ngithi ngibambe ikhadi qhamuka igolide hlephu ikhadi ingalo igolide ngiyalibamba awunalo gcina linginyamalelanga ngawo phela asingenele endlini phela mama sithi ushaya imfudumalo wagcina ngokuhayisa Ngami nje bese ngifuna isihayisi ngizokuhayizisa ngifuna ukuthi